Hayi futhi namhlanje ufikile-ke ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe kodwa oqhubekayo uhola imali yethu yentela uSenzo Mchunu kwiMadlanga Commission. Uthe efika nje kwaba nenkinga ngoba bekune tabayifaka emadlebeni la ebingaqondakali akunalo igama la right but nje ama listening device noma ama earpiece abewafakile emadlebeni. Buziwe ukuthi hawu ndoda yeyani lento oyifake la, wase yaphendula wathi hayi endlebeni unenkinga, indlebe yaka left unenkinga endlebe yaka left ukuze lolu hlelo luhambe kahle kudingwa ukuthi naye ezwe kahle ukuthi bambuza imibuzo enjani. Sakhumbula ukuthi nakalapha ku-ad hoc committee wayifakile ngaka right, mhlambe ngiyaphambanisa wayifaka ka right noma kanjani but indlebe ehlukene ekucacayo. Leza zinto zisolisa esengazuthi umuntu okunabantu abamkhochayo ngemuva ukuthi akathini, akukhulumi yena, kukhuluma abanye abantu kodwa kuzobuzwa ngezinto ezenziwa uyena. Futhi yena agcizelela ukuthi wathi eyihlalele kwakhe ngomhla ka-31 wathatha leso sinqumo eyihlalele nezingane zakhe wabhala incwadi ukuthi kwakungekho umuntu meyifakaza yena kodwa unalama device asemadlebeni akhe. Agcineke lapho izinto ezenzeka namhlanje ufike nethimba elikhulu labameli. Kunommeli ke ohlonishwayo la eSouth Africa ahamba naye-ke uNgcuka Ithobi. Uhamba noNgcuka Ithobi kuyaziwa ukuthi abanye babameli ukuvela kwabo abachaji imali enkulu la eSouth Africa. Asazi ukuthi bachaja abani njengoba bemeli laphana noma bachaji South Africa egameni lakhe noma uyayikhokhela. Asazi, mhlambe sizoyidinga impendulo kuleyo nto. Ebufakazini bayo-ke le ndoda le hayi kona nje lokho ukuthi uphethwe amadlebe bekuqala kokuqamba amanga. Siyamkhumbula ukuthi unekhono elinzima lokuqamba amanga lo wambhemu with a straight face. Qalileke waqamba amanga uMacingwane wethu madoda. Hayi enye into ephawulekayo ngohlelo lakhe uyashintsha abe yipolitician afuna ukusifundisa thina njengomphakathi nanabantu laba abambuzayo iCommission la unenhloso ukuyifundisa, uyafunda asho ispeech eside esizelisayo. Uthe eqala nje ufike lokukhulu ubuthongo lo kahle kahle uyiphilisa elihle lokulala lo wababa lwana akanalo ikhono lokulaleleka Nkosi yami. Usengathi ungalala meqala nje evula umlomo kodwa unalo ikhono lokuthi fanele alalelwe. Angazi ukuthi kwenzeka iphutha waba yipresident yethu kwakoma kanjani ngempela. Ubesilalelisa-ke namhlanje isikhathi eside donsa lobulukhuza bakhe echaza izinto engahlangani nokuthi wayihlakazelani iPKTT. Futhi ubengayibizi yena ngePKTT, ubeyibiza ngeNational Political Task Team. Okuhlukile-ke naloko esikwaziyo futhi ngokusho kwakhe uthi iyashintsha-ke le ndaba kuseyona le ayisho kuMadlanga. Uthi le team le kudala yaqala kuneyinhloso zokuyihlakaza isuka le ndaba ku-2019 kuze kube manje ethi ngangakafiki ngisho ukufika mina beyihlakaza le team. Mina nje ngigibela entweni avele beyihlakaza. Ubufakazi bakhe-ke lo wababa bekufanele sibulalelile. Uma esechaza-ke uMacingwane omuhle uthi mina lo ngangena nje ekhulumeni akukho la engangasolakala khona kuzinto zobugebengu nakwi-corruption nayo yonke lento eningisola yona kwaze kwaba uJuly 6 la bengiqala khona. Bathi abanyawo okusho ukuthi ukube ngempela uNhlanhla lo mbhemu akambambanga still ngabe namanje akasolwa ndawo. Kungakanani-ke esingakwazi ngalomlilo.